noma nini. Lapho omunye wethu ethola isithombe segazi esiphelele, ubona igama elibizwa nge-MC. I-MC ngamagama alula ifomu elimethiwe, lisho ivolumu ye-corpuscular. Ibonisa ngokuyisisekelo ukuthi hlobo luni lwe-anemia oluhamba ngalo. Kusiza udokotela noma umelaphi ukuthi athole uma une-anemia nokuthi hlobo luni lwe-anemia. Isibonelo, uma i-MC iphezulu, kusho ukuthi unokushoda kwevithamini B12 okungenzeka noma i-folic acid. Ngakolunye uhlangothi, i-MC ephansi ingabonisa ukuthi kungenzeka ukuthi une-anemia yokuntuleka kwensimbi noma ngezinye izikhathi ngisho ne-thalassemia. Ezimweni ezingavamile, i-MC inase futhi ibonise ezinye izifo ezimbi kakhulu eziwumdlavuza womkanja njenge-myelodysplastic syndrome. I-MC ibalulekile kudokotela ukuthi ahlonze uhlobo lwakho lwe-anemia, futhi kwezinye izimo abone ukuthi unanoma yiluphi uhlobo lomdlavuza wegazi.